Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Manipelo sefuna. Hayi. Umuntu mayezoba nomcimbi ngendlela abafona ngayo abantu. Wena ba. Awu. Yebo. Yey. Hayi cha impela yiqiniso ukuthi umuntu mayezoba nenyama uthintwa na abakade bagcina ukumthinta kuninja sagcina ukukhuluma. Ninjani? Aha. Hayi. Aha. Hayi cha. Kade ngoxokosha nje okunyuka kuyinkuni hayi kuzobe kumnandi. Akuzobe kumnandi. Kunini uMamezala uMshoveni awufuna lo msebenzi kuMoses wazi waqunga umntanami wahlanganisa. Aha. Hayi khona hayi wozani. Awuniyeza. Phela nenjalo ukuthi umuntu makuzela umsebenzi ubakhumbuza ukuthi kuye kuphathwa oblanket kuphathelwe lo osukenza umsebenzi hayi awuningakhohlwa na ugogo uNtetha nize naye bakithi phela yeyibo ontetha bathi befika oMshoveni basebekhulile bezoba omakoti wayemthanda kanjani nkosami awozani naye ozani wathola umakoti omuhle kanjani ugogo uNtetha akufani nami mina engave sengazi uMoses wangithathela umthakathi ya intombi lena yakwacele ya yebo ya kulungile izobonana ke sojabulani Nkosi yami ipheko ningayikhohlwa okay bye bye celo Agogo. Ninja ntombi Siyaphila. umuntu usefile na lo msebenzi yazi sekuhlale nje ikhanda libhlungu umuntu mayicabanga phela uzoba nomcimbi ba nekhanda libhlungu buka nje ilokhu kade ngisawocokosha yenzela ukuthayisela eyinkunini Hayi akho umuntu useshukekile wegogo. Hayi bo ushukekile umuntu lo msebenzi wemacele. Hayi ngicabanga nje isiZulu ayichanga kade sithi siyositesta lapha naye sihlanganile. Awu. Sivuthwe kahle. Wephihlinga phela mina ngesandla mangivubele. Nawe futhi unaso isandla njalo. Hayi bacele ntombi bathi bayeza nangale ekhaya elikhulu. Hawu. Aha bayeza impela. Uzobani manje? Hawu bonke nogogo uNtetha omasibiye zizobe zize nje igeleza cabanga Gogo uNtetha useyaphi kanti gogo sekudwendwene lusubizayo sonke isigodi sakagumede nje. Lo sekuzwa uzalo lonke lwakagumede manje. Ngani phela uyasho ukuthi uzalo lonke lwakagumede. Phela imbuzi into enkulu kabi. Khulu kakhulu lo msebenzi ozokwenziwa. Ngiyabonga nje nkosami macela umntanami uMoses uzame ngakho konke. Kunini ukhulu wakhe ayewufuna lo msebenzi kuMshoveni? Uzukunika imali nje ngoba uyabelesela uMshoveni. Uyawufuna lo msebenzi. Uyawufuna lo msebenzi hayi kade ufuna bakithi. Siyabonga nje ukuthi kuze kufezeke. Hayi izoke sekufanele uke manje nawe uzame ukuthi uthuma ongoneni ntombi. Behambe bebuye nembuzi. Khona kuzokwazeka ukuthi ibe ngapha. Yaqambe nje kuhlatshwa inkukhwana lezi kuyakhulunywa naye imbuzi sikhona. Hayi kanti asikho isidingo yakho ukuthi sizibize ongoneni. Ngeke sibe khona isidingo sayo yonke lonto. Uzoyibamba wena imbuzi? Hayi asikho nesidingo sembuzi. Asikho isidingo sokusazi ukuthenga imbuzi. Izothathwa esibayeni. Nca ngeke sithathe esibayeni wegogo imbuzi. Kanti hayi ngivela yabothi nje angenza izinto zibelula ngoba makusekwenza into kanje ke kubaleke ukuthi sonke imali wegogo sonke imali singamoshi imali sithenga into eziningi kodwa ngoba utshwala bukhona mama wena macela hayi sekuzobe utshwala kube inyama mina ngiboni into eningi nalezi zinto zenu ke nihlale nizenza ke lezi cifi zenu ke senothi lazenza ke nifake ke lama plate lawo asuke nokhalana benkukhu nayo yonke lezi cifi lezi omasaladi intontoni hawu bayodla abantu behambe. Ngibona ukuthi indaba yembuzi izothatha kude kakhulu. Ngithake ngilande nanti iklabishi. Awu. Ngiyakuthanda kodwa mfazi kaMoses. Ngiyakuthanda uhlakaniphile. Kodwa manje lizolungana lwamasaladi mali lilodwa. Akusilona amasaladi wegogo. Elani mfazi umfana. Ngisho lokho phethe lizovala ilontonje isikhala sembuzi. Isikhala sembuzi. Ngisho ngoba phela lona ngithi lizoba seceleni amasaladi la niwabeke ebeseceleni beke saladi yeklabishi beke saladi yezambane beke ushatini nibeke no beetroot kube kuhle nje platini kube kuhle ugogo ngisho uthatha kangizwe
ngithi mina khombuzo ezohlatshwa la ekhaya Ah, kuzohlatshwa lona iklabishi le lesikhundleni sembuzi ngithi ngibuye neklabishi yini ukuhlatshwa kweklabishi kanje? angithi uMoses imali wayinikeze mina imali yokuthenga imbuzi Ngazi kanjalo mfazi wakwami. yebo ngathatha imali ke leyo ke ngavala ikhadlana lezo ngase ngibona ayi ngoba imali yembuzi ke ngathi ayisahlangani sengiyisebenzisile phela ezintweni ezithile ngase ngithi angibuye nananti iklabishi ke vele kakulutho nalo liyadliwa akusona ushefu lo uzodliwa lona ke esikhundleni sembuzi sohlaba lona leliklabishi isikhundleni sokuthi kuhlatshwe imbuzi Macele ngeke ngibe nenkinga kwesinye isikhathi sokwa khona ngiyazi wena mntanami ukuthi uyagula. Kodwa ngibuye ngibe nenkinga ngokungakuzwa kahle ukuthi usuku usuthini njenganamanje nje ngithanda ungakutholi kahle ukuthi uthi iklabishi akulone lamasaladi lizohlatshwa angizwa kahle lapha ungichazele. Ncaba angithe kokho wena ubuthe nanginikeza imali inogumede nathi angiyothenga imbuzi lezo hlatshwa phela njengoba kwenza umsebenzi kagogo uMshoveni ngathi ke mina ke ngoba vele izinto ziyabiza manje ezitolo nenyama nje yabiza ayisadliwa noma kanjani inyama Phela bingazi uthengwa vele ezitolo inyama ngithi vele kuzolandwa imbuzi. ngisho lokho ukuthi kwambuzi ke leyo nayo seziyabiza na imbuzi lezo mawuyoyithenga ngawuthi ngesilokho simosha imali siyixaka siyiqhekeza amakhanda ngobala ngabuya nananti iklabishi ilona ke esohlinza ke silihlinze kube lona esokwenza ngalo umsebenzi lo kaMshoveni Lehlinzwa neklabishi kampi? Liyahlinzwa. Liyaqothwa iklabishi. Ngisho lokho ukuthi ngizolihlinza ke mina ngendlela yami ngilihlinze sinalokho sithengana nezimbuzi Oh, Macele uma ngikuthola kahle uqonda ukuthi uthini Macele? ngithi ngizohlinza iklabishi Macele uyakhumbula ukuthi lana ekuhlinzweni kufunakala ukuthi nezingane zonke lezo okhululwe ongoneni bonke nabazukulu ogo befake iphandla embuzini lezolandwa ongoneni. hayi akulutho nala eklabishini siyaphuma isiphandla wegogo yabona nje mawuthatha la ebese uvula phakathi kanje yabo njengoba ngivule kanje akusiphandlani leso We Macele lalela la musukwenza musukwenza umsangano wena wenza ihlanga into ongenziwa ngayo ihlanga mina ngikhuluma ngembuzi ukuthi kuyekuphume iphandla zeingane sizobaningi yabo futhi njengoba ubalingana abasukulu bonke lapha wonke umuntu uzothola igwagwa negwagwa isiphandla leso igwagwa negwagwa isiphandla leso We Macele ziyangena izandla we Macele lalela kahle yiphi imali oyinikezwe uMoses sengicelize kumina ongcono ngoyinikelela mina ungoneni wegogo yabona nje ugolo isandla sikagoli sisiyamfaka nasi isiphandla sakhe likuphi icala lapha ngeke phela wegogo ukuthi lo Mshoveni wenu ashona nje engenalutho wengenayo ngisho itshwele lengenazo ngisho inkukhu kusho ba ebese lokhu njalo sekuhlatshwa imbuzi kuhlatshwa inkomo kuhlatshwana sizomhlabela ikhabishi lo msebenzi ube ufune kuMoses angiphili la ufuna kumina mina ngiyabamba imbuzi ekhaya awushongo ngani ukuthi uzokwenza lo msangano kanti kungcono ke ngoba usakwamenzela nasekhaya elikhulu kungcono ke mangabe wawuhlezi umenzela shuthi ke sekufanele ashintsheke amabhadi ngeke eze kuyeke wena uyabona nje ngithi mina amabhadi aphigeli cele ngeke eze kuyeke mfazi wakwaGumede ngoba ingqondo yakhe ayikho uyabona lo msangano wakho uyokubamba uzufe wegogo uyabona thani hey angifuni ukuzwe imini insango njengoba usumdala gogo odokotela abahlala besho ukuthi ungahlezi udle inyama ungahlezi shintsha kwesinye isikhathi udle imfino udle ikabishi udle into kanjalo weMacele noMshoveni ngeke hleze ehlatshela inyama fanele simhlabele ikabishi lo Mshoveni esikhuluma ngayo umuntu omdala osalala washona uyezwa uyisalukwazi ngisho lokho nje ithi izalukwazi fanele ishintshe engahlezi idle inyama hayi la ngilalela lo msangano wakho kusho ukuthi nami ngizogcina sengisangene hayi wena nje kade vele wagula ufuna wenziwe kanjani manje ngiyangiyeka ngithanda ukukhuluma ngiyacela nje ngingathathwa akhombuze izophuma esibayeni ngiyacela nje unesiqiniseko salokho izophuma esibayeni ngoba wadla imali yembuzi wena esikhohla kalini khohla ngizolo impela ngize nginqamuka ikhanda akhombuze izophuma esibayeni hayibo ngisaka amasibiso ongcono hayi impela niyobona kwamane othatha zona ezakwandlovu imbuzi lezo ngeke nje akhombuze yala kwaGumede ezokwenzela uMshoveni wengenalutho engenayo ngisho itshwele sethi uzohlatshela imbuzi usakwahlatshwana nenkomo kanti yini ufidwani kangaba ufidolana uMshoveni ngabe ufidwathile wena hayi cha ngeke nje akafani awuthi futhi nase nje mase ngiqale ngiyasifaka esami isiphandla lesi konakele plan angithi isiphandla lesi kuyabona ukuthi besihlabile sihlabi iklabishi ikhathi inzima bakwethu akusafani phela nakudala la khona okhokho bokhokho babe nenkomo egcwele ibayi thina sinamali kube kuyabiza yonke into iyabiza ngisho amaqanda ezitolo ayabiza sekho umuntu ozohlatshela imbuzi abeze bezofaka iphandla wegogo ozokufaka isiphandla wena hayibo futhi ngiqale khona manje ngibe ngihlahlele engayihlahlela nje sekuyona inhloko le isixhanti lesani nanku umsebenzi uzophuma la ngeke sidlale oMshoveni thina siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacike kamina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi
Bakwethu, Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. ngabhayini.